Sanibonani guys, ngicela ukuphendula nanku umbuzo babuzungu. I-XM app yami isiphambili nge-hour uma iqhathaniswa nesikhathi sase South Africa, ngiyishintsha kanjani? Iqiniso lokuthi okwamanje kwa-XM app awukwazi ukushintsha isikhathi. Yabona lapha nje bethi UCT+3 awukwazi ukushintsha lesi sikhathi usibuyisele emumva sibe ngu-UCT+2 ukuze sizohambisana nesikhathi sakuphi sase South Africa. Yabo, thina eSouth Africa sisebenzisa bani? U-UCT+2, kodwa kwa-XM basebenzisa bani? U-UCT+3. But omunye uzothi babuzungu, before i-8 zaka March this year isikhathi sethu besihambisana ne-app yakwa-XM. Kwenziwa yini lokho? Yes, before i-8 zaka March besingakangeni kulento ebizwa ngokuthi i-daylight saving time, la amazwe aphesha kwelwandle eshintsha khona isikhathi sawo esisaphambili nge-hour kunesikhathi sase South Africa. Uyayibona into leyo? So nge-9 zaka March kuye kwafika ke leso sikhathi ukuthi isikhathi saseMelika kumele noma saphesha kwelwandle siyiswe phambili nge-hour. Yingakho ke thina nje South Africa sesisalela emuva nge-hour uma siqhathanisa ne-app yakwa-XM. Kodwa ke is not a problem ngoba izinsuku ziyafana. Ngisho kanjani mangithi izinsuku ziyafana? Uma uzobuka la kwa-XM app njengamanje sine khandlela la nge-7 zaka April 2026, sibe nekhandlela la ngezi-7 April 2026 kuphi ku trading view. Angithi yabona nonto leyo. So womabili lamakhandlela a-bearish, ngasho ngithi abomvu. Angithi yabona nonto leyo. So ngokwe daily time frame siqondene bafowethu, sonke sitrader into eyenzeka namhlanje ngoba sitrader into yange-7 zaka April 2026. Umehluko uba kulama time frame angaphansi kwe daily time frame. Ake ngikubonise nge-1 hour time frame, sorry, nge-4 hours njalo for starters. Ngizoshintsha u-XM ngimfake ku-4 hours, ngishintshe u-trading view ngimfake ku-4 hours. Sengimshintshile. So uyayibona yini into eyenzakalayo la kwa trading view? Nathi into eyenzakalayo, ikhandlela okuthiwa livule ngo-7 ngokuka UCT+2, I mean UTC+2, and then ngapha sibe nekhandlela elivule ngo-8 ekseni ngokuka UTC+3. So that is not a train smash. Inkinga nje isikhathi, kodwa amakhandlela yonke into iyafana, i-price yonke into iyafana. Yabona, sihlukana ngani? Sihlukana ngamakhandlela, I mean sihlukana ngesikhathi kuphela. Yayibona lonto leyo? Because uma ubheka la umehluko phakathi kwe-price njengoba ihamba mncane kakhulu, la ithi 4658 ngapha ithi 4655. Yayibona lonto leyo? So umehluko mncane kakhulu kodwa amakhandlela ayafana. Umela ngapha li bearish nalela ngapha lizoba njani? Lizoba bearish ngoba si trader into efanayo neyenzeka ngesikhathi esifanayo. So lokho ngeke kuyidisturb ini i-analysis yakho. Right. So into ke ongayenza wena njengamanje ukuthi uchune ini ingqondo yakho ukuthi wena njenge-trader lase South Africa you are not alone. You are trading izinto ezenzeka kuphi globally. So nesikhathi okumele usisebenzise kumele ujwayelane nesikhathi ukuthi right now si trader isikhathi sethu sesemumva noma siphambili. Yabo. So kusukela ngoNovember last year nge-2 kaNovember kuze kube uMarch 8 isikhathi sethu besihambisana ngqo nani no UCT3 ngoba ngaleso sikhathi u-UCT3 babemhlehlisile bambuyisele emumva nge-hour. So kusho ukuthi behambisana nesikhathi sase South Africa ngokuphelele. So wena as a South African trader now kusukela nge-9 zika March kuze kushaye isikhathi sika November 1 uzobe ulandela emumva nge-hour uma usebenzisa u-UCT+2. Angithi yabona lonto leyo. And then u-UCT+3 ephambili nge-hour. Kodwa ke kwa trading view uyakwazi ukushintsha isikhathi sakho usibeke esiqondane nesikhathi sakwa XM. Uma ufuna ukwenza kanjalo uzohamba nje ushintshe uye lapha ya mhlambe uthatha bani u-UCT+3 usually u-XM useduzane kakhulu nani neGreece.
so ngiyacabanga ukuthi i-capital city lapha neGreece yini i-Athens. So uma uthatha u-UCT plus 3 then uzobe sewuqondeneke nesikhathi sakwa XM yabo. So uma ubheka leli washi manje nalo selithini i7 April 2026 ikhandlela livule ngo8 ekseni. So nakwa XM ithini ikhandlela livule ngobani ngo8 ekseni. Uyabona? Kodwa mawufuna ukubamba isikhathi sase South Africa hlala ku UCT plus 2 usebenzise bani uJohannesburg. Hlala ku UCT plus 2 usebenzise uJohannesburg. Uphi manje J, where are you? Now, and then when uzokwazi ukuthi mawutrader ngeXM yaka app XM app uzokwazi ukuthi nje thina sisemuva ngehour at this point in time. So uma kuziwa endabeni ye-scalping uzokwazi ukuthi uma i-XM app ithi ngu3 okusho ukuthi isikhathi ngu2 eSouth Africa. Uma XM app ithi ngu1 okusho ukuthi isikhathi ngu12 eSouth Africa. Uyabona lo nto leyo. Uma i-scalping hour sethu njoba sithe i-scalping hour esithandwa kakhulu ngubani ngu1 PM njengamanje la eSouth Africa u1 PM. So uqondana kahleke uma i-XM app UTC plus 3 ethi ngu2 o'clock lokho kuzobe kukutshela ukuthi kwa XM app ngu1 o'clock. Angithi yabona into leyo kuzobe kungu1 o'clock. So wena uyobusebenzisa ikhandlela wa XM app elithi 2 o'clock kodwa isikhathi sobe singubani kuzobe kungu1 o'clock. Ake ngikwenzele umzekelo asambe siye ku1 siye ku1 hour ukuze uyibone lento engifuna ukukubonisa yona. Asingene la ku1 hour kuwomabili lama app. So njengoba ngikubona womabili lama app ngifuna bani u1 hour nangu 1 hour wami yabo. So angithi yabona la isikhathi ngubani ngu10 ekseni and elihambelana nani nesikhathi sami esiku laptop naso sithi ngu10 ekseni. Kodwa kwa XM app sithi ngubani sithi sekungu11 ekseni. Angithi yabo. So uyazi ukuthi wena ikhandlela lika 11 lika 10 kahle kahle. So yilokho kumele ukuthi ukufake la engqondweni yakho ukusebenzise yabo until kushaye iNovember 1 kulonyaka esikona. Then after November 1 izobe seyishintsha behlehlisa isikhathi ngehour kulamazwe aphesha kwezilwandle bese iphindi yaqondana neSouth Africa. NgoMarch onyakeni olandelayo mabehlehlisa sebeyisa phambili ngehour uphinde wena South African trader otrader ngeXM app usalele emuva ngokwesikhathi. Angithi yabona lo nto leyo. So ake siyeke kuma minutes ngifuna ukukubonisa nama minutes ukuthi kahle kahle ngokwesikhathi njoba la ithi ngu11 ngapha ithi ngu10 there is no train smash. Angithi yabona even namakhandlela ayafana. So ayikho into etheni. Into ehlukile nje iwash lasesandleni. Nizokhumbula ukuthi kuno sopolitiko waziwayo kakhulu ofaka amawash awu2 ngapha kwa left nangapha kwa right. Usuke avoida ini ukudideka ukuthi iwash lamalithi u10 ngapha uba nesikhathi overseas isikhathi sekuyilisi yabo. So niyamazi ke angeke ngize ngimbize ngegama ngithi niyabona lo nto leyo. So uma ngiya ngapha kuma minutes uzobona ukuthi ama minutes ayafana akuna mehluko. Ngithathe u1 minute ama minutes ayafana guys. Into ehlukile nje i-hour kuphela ngenxa ke izathu esengizichazile yabo. Uma sithatha nje u1 minute ama minutes guys yini ayafana. Ubani minute la u10:08 ubani minute la u10 11:08 yabona ukuthi umehluko yini i-hour nje kuphela i-hour. So konke okunye guys kuyafana. So ngicela ningadideki. Inhloso yale video akusiyona bafowethu ukunikeza i-financial advice kodwa ukunikeza nokunihlomisa ngolwazi. It's not for giving you financial advice but is for educational purposes. So bafowethu asibeni wise sikwazi ukusebenzisa ini isikhathi saphesha kwezilwandle sis understand ukuthi thina njengama South African traders sithinteka kanjani uma sisebenzisa uUCT plus 2 no UCT plus 3. Ukuba besizenzela besizongena kwa XM app sifike senze njani sikwazi ukushintsha isikhathi. Sisishintshe isikhathi sethu sibe ubani sibe uUCT plus 2 kodwa ke asinawo lo option yokushintsha isikhathi. So kumele kushintshe ini ingqondo yethu sikhumbule ukuthi thina asikwazi ukushintsha ini isikhathi kwa XM app. Yilokho nje kuphela ingane zakwethu akukho okunye.
ilokho nje kuphela. Okay.